Mapensela 2.0 nani niyazi bafethi ile ntwana kama 11 diploma noma 7 angihambi ngiyona ngiphethe ba. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like that. Yasho makenge. Nimlani. Niyazi ukuthi kusenzana namhla. Cela intombazane ewani sondele. Ungezi nepaluni. Cela ubambe imic ne kuye ku mbulise nje umtshela igama lakho. Alpamus. Hello. Yo, shut the sticks. Kanti siwapamuza nini? Ubani opamuza amapamuza ethu? Alpalus. Oh uyazipamuzela. Yeah, nomungazipamula. Why fail? Sheri mali. Mina lo muntu ngimaza umjida sengimangele sokucherry Fucking idiot. Right. Mama right. Usemuntu. Ngiyabona. Ngizini yokupamuza ibhalwe nje. Kumele phezulu. Hello. Alright. It should be like it's not like it's content with me, just that I'm not interested. Alright. Oh. Hello. Alright. Yo, yangazi mina. Igama lami Sindi. So wangalpamuza. Hi. Hello. Alright. Yangazi mina. Igama lami Sindi. Awulpamuzi. Endeke kunomthetho omusha ne. Mongalpamuzi shoot kumele uthole bo something hack nyana. Why fail? Why my chance? Why? Hi. Kulkhulu Danish. Yini elikhuni awuthi awumtshela Cele. yeah tshela yena Hayi ke flop hayi ukumhaka nje. ukumhaki inkinga Yeah. I feel wena why guys Anmambe. I feel next ba mushayin I don't have an interest. By the way, my name is Thomasinza. Yeah. Ngicela kuphi ke? Hello. Right. Ngiyaphila nami. Should I pop if I want to? hayi uye kumele alipho Oh, we are not. akangaliphopi shuthi uyakuthanda ha why Oh, why? Like muhle mari miss nuts. Hello. Angiboneke mina ngilipamuza Why? Grandi umthetho ngisho hayi bo sticks ngathi uyawazi umthetho Oh, I have to. Hello. Oh, sorry. Hello, right. Ngiyaphila njani? Ngina. Hayi nami ngiyaphila. ha why Why? Menje ngeje. Okay, bathi ngimenje ngenja. Alright. Ngiyaphila nami. Why all copy? Like mfuthu onkill the entry yami. Okay. Papa kakhulu yabona ish. Ahlahla ngibhora. Okay. Sorry, Yeah, it's fine. Okay, hello. Alright. Why all copy? Oh, it isn't a poppy balloon. It's not like corner red flag or something else. Yeah, it's just like
Papa. Oh, okay. Hello. Hi. Alright. Sure. Hello. Pop. Yalazi utaba. Hello. Hello. Alright. Sabo ngafuna usho ukuthi bakuthola lapha bakufuna kwami. No. Unfollow. Sure. Next. Abakaningi. Yazohambani. Yabo nje baqala bona bazophela bancane. Baqala bona amabhaluni lawa sela yakubo. Nina sena yakubo. Oh la ya nabo bazowabhamuza abantshelezeni. Ubani ushotayo? Woza. Hi guys, igama lami Ndunguluyazi Mhlongo. Ningandifollowa on Instagram Ndunguluyazi, TikTok Luyazi na Facebook Luyazi Mhlongo. So hello. Ngimani kamla? Ndunguluyazi. Yeah. Pop. Mbambe ngihaki nja. Hello. Ngimani kam? Why? Okay. Why? Hayi amaXhosa ngiwathandi awuthiyami. Athanda amaXhosa, athanda ngawathanda. Hayi. Hello. Hey, man. Are you good? I'm good, and you? Why? Amaxhosa ngiwathanda phika inyama isemlonyeni. So uzophika nje. Oh my God. Nje. Eh? Uyazibona njani? Charlie 360. Hayi. Hello. Sondela share my. Come on, man. Yeah. Okay, why did you pop the balloon? Asikuzo. No reason. Melube ne reason. Melube ne reason mfethu. Hayi ukuthi una reflect something. Yingathi ya. Angisithembe. Oh, you shake. Watakasela, watakasela. Where's the food? Manje yatakasela ngempini. Which means you are truth. Oh, mina ngiyakuthusa. Oh, mina ngiyakuthusa. Hayi leso show mina ngisho. Okay, it's fine. Hello. Igama ngubani? Okay, why did you pop the balloon? I'm not interested. Yeah? Yeah? I'm not interested. In what? Now you don't look interesting. Yo, that's a bar. Hello. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Okay, yes. So, yeah. Like. Haknyana. Hello. Igama. Money? Ayanda. So you didn't pop the balloon? Yeah. Yeah, okay. And did you not? Ndoda uthi ufuni ihug ori andoda. Mngabuze ndoda. Hawo. Hello. Hola. Hello. Oh, yeah, shake. I'm shake. Okay. Come man. Can you Come. Chablan. Chablan. Oh, ingathi ndiyakufanisa by the way. Ayangifanisa sisi. Ungowapi? Yeah. Ngasempumalanga etinini KZN. Oh, okay. Yeah, thank you. What's that? Why? Hey, Mako. Why? Because akangichazi. Akachazi yazi. Na uyabona na ishape ile ngikho kumnandi. Uthi nawe uchazi. Yambo yadelela. Akatelele. Angideleli ngithatha inyama awubukeki. Nakubuzi izinyana. Buzi izinyana. Subscribe guys, thanks ne. Baphelele Woza silenda wo. Aba subscribe ngenkani. Hayi. Hello. Friend, bamba shayini.
Noma ngathi chocolate sinenhlanhla. Hey banna. Singibambe. Hey banna. Hello, right. Ndo wayi muthi right. Ye? Sidingana naye. Awazi. Kanjani? Ye? Wa kodwa ngengibhamuza yabo. Ngefamuzi. Shoot me remark. 510. Amude. Clean. Sherry Mike. Sherry Mike. All pop. Angiphuthi. Hako 510. Ayi haki lethanda. What? Stand up man intambo zegege. Ngimnandi wena. Hawu uyakwazi stand up man wena. 510. Abalpabu. That's why. Unikeza amafutha evolts. Yini lento yenze ekhaya? Uyabukeka wena. Unje. Why? No, I Jovis mina ngithandela ama short bases. Yeah, yena uclean. iPhone. Why? You're just not the type. Siphumele ntwana yawo. Why? Umuntu akhula. Why Matsala? Sana mbona mude leta ngathi Scott Maphula. Nana mafutha sebusweni ngathi amagwinya kaMamsofu. Yeah. Nana mafutha sebusweni ngathi amagwinya kaMamsofu. Afet. Yeah, please don't forget to subscribe, like, share. Aye, Joe, engithi hits after hits every week ngiyayishisisu ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game yabambashisa kalu analyst ngithi ubuzi angikawisa bese no sticks hitule kitu makaphethu lady 2 abuye ngabonuse stoke into eziblue asambe kanje ebathi Joe, engithi hits after hits every week ngiyayishisisu ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game yabambashisa kalu analyst ngithi ubuzi